Kunale album le ethi Thwasa la ngempela izinyokanyoka. I think le album yaphuma ngo-2007 if I'm not mistaken. Bazongicorrecta abalwazi kahle udaba. Ithi izinyokanyoka ngoba lugongolo part 3. Ngifuna sikhulume ngayo sibheke nje anokwenza kahle kwayo le album ngaleso sikhathi. Hey, akunzima kakhulu lapha. Yabona umuntu lapha ngalezi ayikhathi wangalokhu uyale wawuya straight kuwo. Wawungafihleka lapha ukuthi kukhulunywa ngawe or kanjani. So iyo ke album le Thwasa la ngempela insizwa laphana uMtshengiseni Gconsah eseyadlula emhlabeni eyayinegalelo elikhulu kakhulu endimeni kaMaskandi owayenza netrend kuwina izindondo eziningi ezaziningi kakhulu ngaleso sikhathi before wadlula emhlabeni wayenabalandeli izinkumbi zabalandeli. So uyu umuntu engifuna sikhulume ngaye. Ngikhumbula uma ezosho into zakhe ethi lasho langena ilamba lidlile likaMamkhwanazi bagijima beze phulondozo kwaxega izinqa ezamaphempasi koSaddam bahleka abantu lapho usuke seyibiza ke lapho ke bakucasuka abantu abaningi osikhathi leso ngoba wawumntalabho luyana wawu-director kwakungekho ukuthi mhlambeni uyafihlelwa okwenziwani wawazi kushiwo kuwona. Ekhipheni kwabo le album Mtshengiseni ngaphansi kweThwasa la ngempela kwaba nama-awards ayi-3 abawawinayo lapha ne-ICC eDurban eThekwini. Wawina i-award yokuqala ethi best selling album under igroup ababekuyo. Kwaba i-best composer and best song of the year. So ngabe ngiyaconfirma ukuthi ke iyiphi album okuyiyona ababewina ngaphansi kwayo kodwa ke anginaso isiqiniseko. Engikwaziyo ukuthi bawina ngalo ndlela leyo bamukwa nawo ama-awards ayi-3. Ngaleso sikhathi kokusadlisa ama-cassette kwakumnandi kakhulu mawuzoba nale cassette leli ulikhiphe phakathi ubuke zonke izinto eziphakathi ukuthi kuthiwani njengoba ubona ke ama-CD yes ayekhona ama-CD kodwa ama-cassette ayehamba phambili njengoba nibona ke ingoma la ethi shwini umuntu ekhala siyakuthanda tshata awusilidla amanzi uthando sesihembe baba nomama bese lalishintshwa icassette kwakuno side 1 no side 2 ngale phinde futhi kube amajele izinyokanyoka ngingaziqhenyi ziyakhipha hamba kahle yasho Induku remix akusenama remix ngalezi zikhathi ayedlisa kakhulu. So ilokho ke bengifuna ukukuveza ngalensizwa uMtshengiseni ngalezi zikhathi ke kwakuthafu kakhulu umculo wawunzima kakhulu ongekho lula. I-trend noma babekhona abanye abaculi bedumile baziwa kodwa i-trend yayibanjwe between uMtshengiseni noMgqumeni. Ngibona abantu abakade kuphikiswana kakhulu and futhi lesi sikhathi into yayikhona nje kwaku Facebook kube radio station Ukhozi FM bese kuba amaphepha ke Ilanga neSolezo yiyo ayibhala kakhulu bese kuba iphepha leTheku nje lalikhonyana ngalalibizwa ngani. Lento yabo yempi yayitrenda kanjalo ke and yayikhulunywa umlomo nomlomo emahostela emakhaya ngibe naselokishini kancane. Wawushisa kakhulu kumbango lapho and kwakunokukhuluma okuningi okwakwenzakala okunye ukuchema
okungathi kuyabonakala kwenzeka. Maybe babengachimi ngokwabo, maybe Ukhosini kwakunesystem ethize eyayisetshenziswa eyayigcina maybe isikhahlela lo ayephikisana naye uMtshengiseni wakumgqumeni ngaso sikhathi leso. For the fact that ukuthi mhlawumbe okwenzeka kuMtshengiseni akwakungenzeki umgqumeni, lokho okwenza ukuthi kubona ngathi Ukhozi selithatha iposition yokuthi lona seliyakhetha lapho ukuthi hayi thina futhi sihamba nobani, okuba yinto abantu abaningi abangayithandanga-ke nengahambanga kahle-ke kubona ukuthi kube kanjalo. So kwaba khona-ke kwaba kuningi ukukhuluma. uTshatha wayekujwayele ukubamba uhlelo uSigengo ngazokhathi leso, wayesesemncane, wayesekuma-early 20s, 24 ngazi 23 24, naye umsebenzi abemnika wona bethi akawenze wayefika enze wona. So vele-ke njengomuntu obamba uhlelo wayegcina vele yonke into isikhomba yena ngoba uye umuntu ophethe uhlelo. Vele naye ezomsakazi wayeba nayo input yokuthi yena ubona kanjani, yini okumele yenzeke ohlelweni akulona. Vele ekugcina kosuku naye khona azokufaka. Ingakho-ke uma iyinsongo or ukusolakala ukuthi naye wayechemile kwakungamphathi kahle, kodwa izinto ezenzeka ngakhona vele zazikhomba ukuthi kuneside engathi liyathatheka lapho. Ngoba ngiyakhumbula nje kuney'khathi lapho kwakudlala khona ibika lokuqala uma ingena uMtshengiseni, kudlale ingoma uMtshengiseni phakathi nohlelo, kuphinde futhi kudlale advert if iMay izoya somewhere, nakhona futhi ibika leyo ngoma leyo simemezelo sinomtshengiseni. Uma sekuvalwa futhi ohlelweni kuphinde kuvale bani uMtshengiseni, kuthiwa manje uMtshengiseni use-appear kayi-4 nge-1.5 1 hour 30 minute show, use-appear kayi-4 cause uSigengo ngengoma ubumncane kakhulu kudala, ubuyi-hour waba yi-1 hour 30 minute. I hope angihlanganisi lapho iy'khathi, kwaba yi-2 hours, ngazi ko-3 hours-ke wafika kwakuphelelaphi. So kwakuyinto kanjalo-ke, kodwa-ke kwakunokuhlangahlangana okwenzakalayo. So ukukhuluma kwakubuya lapho. Nabo-ke Ukhosini babenza ngamabomu uma becantha abantu mhlawumbe ababoni ngale ndlela kwenzeka ngayo. Kwakuyikhohlisa nje ukuzenza iy'ngane cause if kunomuntu enibanga naye omunye ngizokubonakala njengoba uma kwenzeka kuMthandeni noKhuzani, vele olunye uhlangothi luzobona kanjalo cause kumele nihlale nizama ukuthi iy'nhlangothi ey'mbili lezi kubalance, you understand, kungabe ngathi senithatha iside cause if nidlala lo kayi-3 lo munye akadlali nichaza ukuthini. Vele lokho ingakho-ke kwakukhulumisa kakhulu. So imisebenzi emihle lezi nsizwa yenziwa uMtshengiseni lezo y'khathi lezo, noma yayimihle kakhulu becula kahle benabalandeli, kwase kugcina sekumbozeka umculo wabo, sekuduma kakhulu ibeef le yayikhona. Le album yasebenza kahle kakhulu, yayi-right yayi-grand, beside ukuthi wakubanga maybe omunye ufeva uMgqumeni omunye ufeva uMtshengiseni, it's okay lokho kwaku-right. Wayicula kahle kakhulu uMtshengiseni kule album le, bayazi abelandela indidana eyayibahlanyisa lezo khathi lezo ukuthi hayi Fokagcwensa la wayekhuphuka ngampela. So okuningi nokuningi izinto esiyibukayo nje uthola ukuthi lezo sikhathi lezo into niyayibuka mhlawumbe anikwazi ukuvoice out izinto, unlike today njengoba senza amavidiyo nje sigcwalisela ukuthi no wawumuhle umsebenzi walezi insizwa, as much as ayikhona ama-challenges noma ayekhona iy'nselelo ezazikhona lezo sikhathi lezo, kodwa okuhle zayikwenza kwakubonakala. Yes, ama-opportunity ayewela ngakuyena vele uMtshengiseni amaningi ayigcina embeka kwi-exposure yokuthi asheshe azwakale kubantu, afinyelele kubantu nokade engamazi asheshe amazi, azi nomculo wakhe kuqala. Therefore bese kubalulana ukuthi abantu abamthandayo-ke bebaningi ngoba vele Ukhosini as i-platform yayinkulu kakhulu ngesikhathi leso, ingekho enye indlela ukuthi kungayiwa komunye umuntu umhlobo wenene ngesikhathi leso wawungakabi le ndlela osiyona namhlanje. Abantu babazi ukuthi Ukhozi or nothing. Zazikhona iy'teshi ey'ncane ngalezo y'khathi lezo, zaziningi futhi ziwudlala umaskandi, kodwa abantu babefuna Ukhozi because Ukhozi kwakuyiyona i-benchmark kwakuqalwa ngayo ukuthi okay Ukhozi if lenze something it means loo nto le i-right futhi izophumelela. So as much as Ukhozi laselifuna ukuthatha iposition ethize, maybe babengazi bona, kodwa kwakubukeka befuna ukuthatha iposition ethize the way abeposition ngalezi nsizwa. Ngalesi sikhathi lesi uMtshengiseni eshaya le album wayekuyi-peak vele
yakhe yokuthi wayecula kahle kulezo nsuku lezo, ekhuphuka kakhulu, abantu babemazi umculo wakhe, ingoma yakhe vele ayingenela kubantu. Angeke lokho sikubalekele ngoba kwakubanga lesikhathi leso sithi mhlawumbe yayibhede kaMtshengiseni kaMgqumeni yayi-right. No, lo efeva uMgqumeni nayo vele uzothi kaMgqumeni yayi-right, okaMtshengiseni uzothi vele yayi-right. Mina ngoba angikhuluma ukusupport, angikhuluma ukuchema, ngikhuluma ngento engiyibonayo namanje ukuthi hayi wawumuhle umsebenzi wakhe ngalosikhathi leso. Yingakho ngenza le video ukuveza ukuthi ama-albhamini ayimnandi nayi-right lezi ayikhathi, enye yawo yiya lensizwa le uMtshengiseni. Enginethemba-ke lokuthi-ke umculo wakhe nezinto ey'thize angeke kushabalale kungasasizakala iy'ngane zakhe. Singaboni ukukhuluma lokho okuvelayo, sekuba khona izinto ey'bangwayo, sekuba khona izinto ey'thize, endala, indle engenhle, umakoti omncane, kanjani njani. Sekungilokho kubanga lokho kungapheli, okungasi ikhaya phambili, ilegasi lomculi loyo ingasabi kahle, isiyamosheka. Okunye kumele bekwazi abantu, oMtshengiseni as much as bacula indlela bacula ngayo, akulula futhi kunzima kakhulu ukuthi yena as umculi akhiphe umuntu oyocula njengaMtshengiseni. Unazo iy'ngane ziyacula, oZiphiwe bacula kahle, asebenza kahle kakhulu, kodwa ama-expectations amakhulu esiwabeka kubona awekho fair, cause iy'khathi ayifani, imlando yoMtshengiseni ayifani nemlando yale gang manje. Lapha abasuka khona oMtshengiseni becula under uMahawukela, angazi noma ecula under uMahawukela or wafika sezocula noMgqumeni ngaphansi kwamaqembu ayisho uMahawukela. So angazi kwakwenzakalani lapho, nanokuthi-ke egcine ziphuma-ke kwakwenzakalani, kubanga lokho kubangwayo. Ama-situations awafani. Le genge iqhame sekuthiwa ubaba wakho wayecula, nayo umsebenzi wakhe. oMtshengiseni indlela abahaslishe ngayo ayifani neyamanje, nangendlela abasebenze kanzima ukuze bebela abawubeka khona umculo wabo. It's not the same, it's difficult. So akukho lula ukufanisa ukuthi ubani utalented njengobaba wakhe, ubani akekho talented. Kunzima kakhulu, izimo asifani, ama-circumstances they are not the same. So akubi fair masuthi uyayibukisisa lento uku-expect ukuthi umuntu uzokwenza njengoMgqumeni or uzokwenza njengoMtshengiseni. Umuntu unethalente lakhe, i-character yakhe umuntu akhule ngayo eyiyona, efundiswa impilo ukuthi empilweni kube kanje. So okuningi nokuningi-ke mhlawumbe sesokhuluma ngelinye ilanga, ake ngifuna nje ukuveza nje ilokho ukuthi around this time 2007 I believe kwakunzima kakhulu, ayikhuphukile i-trend kumaskandi oMtshengiseni thwasela ngempela. Babefike ngempela lapho indlela abayicela kumuntu uma sebefuna ukukora igoli, futhi i-defender kwakumele iqhele ngempela ngoba kwaku-difficult kakhulu. Cabanga ngezikhathi lezo o-TikTok mhlambe babengekho, or even if babekhona yinto eyayingeke mhlambeni kufane njengamanje. Awuyovela uvale uTikTok, awuyovela uvalwe isikhathi soMgqumeni la kuyovalwa. I understand the way abe-powerful ngakhona, the way abe ne-impact ngakhona endimeni kamaskandi. Yizo izinto zokumele si-appreciate as much as iy'teshi nabasakazi, especially ekhosini, babefuna ukwenza izinto ngendlela yabo, befuna ukudetermine ukuthi ubani inkunzi, ubani ongathi ungaphezulu komunye. Into wrong babeyenza ngoba bayazi nabo deep down they know ukuthi ababekwenza ku-wrong. Kodwa ngeke silahlele ithawula bese sithi uMtshengiseni akawenzanga umsebenzi wakhe, wawenza. Namanje kusakhulunywa ngaye indima ayidlalile, namanje kusesenzima ukuthola umuntu ozobamba lo yasho naye ubambile, because into ayicula uMtshengiseni akusiyona kanoma ubani, and abantu ayicula nabo vele akufani nje uMgqumeni baphile nakakhulu isikhathi eside abantu adephisana nabo. Abanye bakwazile ukubamba ushuni wakhe cause shuthi ubengeyona isecret, uvulelekile. But kwaMtshengiseni uyabona into ayiphiwa uNkulunkulu, into azalwa nayo, okungelula omunye umuntu ukuthi yena avele ayithathe kalula athi uzocula nje ngayo. Injalo indaba. Ngiyabonga, nisale kahle.